umama yakho-ke ngiyabingelela iy'nceku zobukhosi nyawothi egameni lenkosi uJesu. Amen. Ngiyalibandla lonke likaJesu molweni bangcwele. Amen. Ngazi inhliziyo yami njengoba sisigoduka kunento efikayo ukuthi namhlanje ke sithandaze. Sithandaze lobu buhle nobunye esibukayo nokuhlanganyela umoya sikwenze ndawonye sisehla kule ntaba sehle izandla zethu sihlangene kanje nomoya kaNkulunkulu noma siya la siyakhona sifike sizelwe kabusha. Amen. Amen. Ngifuna sifundeni iBhayibheli bangcwele bese ngisuka la. Ngiyacela bazalwane namhlanje uNkulunkulu uzokwenza izinto ezinkulu. Ezinkulu. Uyabona kuthiwa kuzokwenza into ezinganani? Yeah. Namhlanje uNkulunkulu uzokwenza into ezinkulu. Khona izinto ongazi uzicabanga empilweni ukuthi ziyokwenzeka. Kodwa uNkulunkulu uzoze ngikholweni bazalwane. Yeah, ngiyabona ukuthi ngikholwe uJesu. Ngisho ukuthi njengoba ngimphambili kwenu ngikholweni ngoba ngeke nimkhole uJesu nikaqalanga nangikho. Amen. Kholwana ukuthi kuzokwenzeka into ezinkulu. Lento kade ungayidingi nawe. Uzoyithola lento. Kodwa kade ungayithandazeli. Uzoyithola. Amen. Khona into ebesingayazi empilweni bazalwane siyayikhuluma sidlule njalo nje masiyikhuluma into esiyikhuluma sidlulele phakathi. And inkosi njengoba ngihlela phansi iyangikhumbuza lento ukuthi awubheke nje isikhathi esingaka. Yes. Isikhathi esingaka ngihlala nani kodwa aningiboni futhi aningazi. Ningigcina ngeBhayibheli kodwa futhi ngalo iBhayibheli lichaza ngami. Ngicela sifundele amaBhayibheli ethu bagcwele uyazi bafethu uNkulunkulu engathi ubefundisa abakhona kule ndawo angamultiplier abantu abazofika ebandleni bezokhonza. Ayizokwenzeka ngoba into kade uyithanda le ikade ithandwa uJesu efuna ube la ukuzenzela yonke. Amen. Ngicela sifundele amaBhayibheli ethu ngokusheshsha. John chapter number 14 uverse number 15. Bazalwane angifundele ozongifundela o else ngizozifundela ngoba ukusabisa emsebenzini mabishop. Thabiso ngifundele mfana wami. Verse number 15. Amen. John chapter. Bafethu ningixolele. Ngiyaphuthuma. Angizuchaza ngifuna siyibone ngamehlo, siyibambe ngezandla lento esoyifunda namhlanje. Yeah. Angithi nelikhona iBhayibheli ukuthi liyiqiniso. Lizwi likaNkulunkulu konke likushoyo kunjalo. Sokubona manje. Funda ke ba,
John 14 verse number 15. Yebo baba. Inkume ukuvalelisa kukaJesu. Yebo. Verse number 15. Yeah. Uma ningithanda, Yeah. liyagcina imiyalo yami. Yebo. Ngiyacela kuBaba aniphe omunye. Amen. Yeah. Uma ningithanda, ngiyagcina imiyalo yami. Yebo. Ngiyacela kuBaba aniphe omunye umduduzi ukuba ahlale kini phakade. Lelami ngethabiso lithi uma ningithanda niyogcina imiyalo yami. Ngocela uBaba abese ninika omunye umduduzi oyohlala nani njalo. Oyohlala nani njalo. Lemvuselelo akuyona yabahedeni. Amen. Imvuselelo yabazalwane. Amen. Right. Uthi ke leli ke Thabiso uphinde futhi. Amen. Yeah. Uma ningithanda, yeah, ngiyagcina imiyalo yami. Yeah. Ngiyacela kuba baniphe omunye umduduzi ukuba ahlale kini phakade. Uphakade ushinte njani? Into njani? Mfethu umngadi. Mfethu umngadi. Uma uhlala nomama umngadi. Angithi uhlala nomama umngadi ekhaya. Makwenzeka umama umngadi engakukhulumisi, uyakhathazeka. Uyakhathazeka. Yindaba ungakhathazeki, ungamkhulumisi umuntu ohlala naye phakade uMongcwele. Ngicela ngaphinda futhi. iBhayibheli lithi umoya sihlala naye. Kusho ukuthi angazi ngizobala kanjani ngokwewash angazi. Kusho ukuthi umama umngadi buka mfethu. Umama umngadi ubuye ahamba yohlambuluka kuMama Bishop. Kusho ukuthi akekho. Kodwa uMongcwele akanaso isikhathi sokuyohlambuluka. Ngoba akufanele uMongcwele akushiye ngoba isethembiso ukuthi uzohlala nawe phakade. Kusho ukuthi uMongcwele mawulala akalali ugade wena. Ukuthi mawulele mawuvuka uvukela kuye. Elindele ukuthi mkhulumise ngoba nihlala naye. Manje uMongcwele ukhathazwa ukuthi athi ehleli nawe kodwa ningakhulumisana. Jesus. Ukhumbula 1 hour. Futhi nalo 1 hour omkhumbulayo awukhumbuli hour, ukhumbula 5 seconds. Uthi sawubona uMongcwele ngiyaphuthuma ngemsebenzini sobonana. Uthi sobonana akakhathazwa ukuthi uthi sobonana uhamba nawo emsebenzini njengoba usebenza ngaTransnet. Uthi usebenza mawuthi udrive umkhumbi udriver ngaye kodwa umkhulumisi. Futhi umkhumbi udriver naye kodwa umkhulumisi. Bese kuthi 5 minutes athi ucela ukuxoxa nawe. Ethi ucela ukuxoxa nawe 5 minutes uthi I'm busy. Now, so sibona kanjani izinto esizidingayo? Ngoba kunezinto esizidingayo kuyena sizozithola kanjani ngoba sibhizi. Lo muntu efanele ngabe usilandela izinto akakwazi ukuzilanda ngoba sibhizi. So blame abantu ibandla. Asingaliblame ibandla, singamblame umfundisi. Umfundisi ayenzanga lutho. Bishop akangeni kule. Umuntu onenkinga kulento uwe awumkhulumisi umuntu ohleli naye. Okuyena unedingo zonke zakho. Thabiso ufuna imali. Awunazi isikhathi somnikazi wemali. Ufuna umsebenzi. Awunazi isikhathi somnikazi womsebenzi. Ufika ujahile kuyena uphethe amaphepha. Hayi nokuthi uyafika. Uhamba naye ujahile. Uthi noma uxoxa nawe uxoxa naye ujahile. Ujaha ukuthi enze into wena ongayenzi kuye. Mayithi yena hlala phasa uhlala ngoba uyaphuthuma. Mayithi zila ukudla ukuzila. Njengoba ethi zila ukudla nje usuyethi zila ukudla ngoba eyazi ukuthi ufuna ukuphumise lapha. Wena ukufuna ukuzila ukudla ujaha ukuthola umsebenzi. Uzowuthola kanjani umsebenzi ngoba uthe zila ukudla wangakwenza?
now uphema ke umfundisi uChiliza uthi isonto lika mfundisi uChiliza libusisa into engabe umfundisi uChiliza ibandla lakhe liyabusisa wena ungalaleli wenze lento ethelwa yona kuwe iBhayibheli lithi uma ningithanda niyogcina imiyalo ngamagama into akutshela yona ethi yenze ufuna uyenze mawungayenzi khombisa umthandi niyogcina imiyalo imiphi nje imiyalo uvela anandaba nayo yonke lento ishona ithi ngiyafanekisa njalo ukuthi uziphu phezulu yabo leyo ziphu phezulu uJesu nje uvela umongo la prophet namhlanje awudli athule akaxoxa nabantu abaningi athi awudli ezikade uthandaza uthi ufuna ukuthi abesefika athi ngoba akathuli ngabunamanga umuntu okholwa usinisiwe ethi umongcwele uyathula akathuli uyakhuluma ukuthi umuntu unenkani amen zilukudla ithi nyama ngilambile njengoba ithi ngilambile nje uthi ake ngishaya ama chips akasho umongcwele ngishaya ama chips uthezile ukudla amen so njengoba ethezile ukudla nje akudliwa akuphuzwa amanzi akudliwa sweet uthezile ukudla wena ngenxa yokuthi uzwe esiswini sakho lambili uthathe ilukozade uyiphuze uthezila phuze ilukozade unqamla umthetho kamoya njengoba unqamlela umthetho kamoya isho ukuthi lento kade uyifuna kuNkulunkulu ngomoya awusayitholi bese ublame isonto la kushiya ukuthi ugcina imithetho yesonto uthi uJesu uma ningithanda niyogcina imiyalo yami finish la mawuthi nje uthanda uJesu uzogcina imiyalo yakhe finish funda ke Thabiso uma ningithanda niyagcina imiyalo yami manje khona umbuzo othi umfundisi uChiliza ngicela ukudlula kule ndawo amen mhlambe khona umuntu ozobuza athi hawu ubaba uBishop solo iqala imvuselelo ukukhuluma naye naye imbuzo nje khuluma yena yeah ubani obezokhuluma phela mhlambe khona ngizela ukudlula kahle la bakonto solo into angahlangana ukhona omenye la eTowdah ukhona ayi futhi bakwebe ngisumsumi bathi nashubayile kuzoba right uzophatheka kahle ungathi meme mina ngisumisa ufundisa ubani ngezela ukuhlambulula leyo ndawo lena liyakinobhwana yeah uma ningithanda ngilungisa leyo nto ukuthi umele njalo ngenzela nceke yenkosi ukuhlambulula lwamphefumulo yebo cha ngithiwa ngime la noma kuthiwa bengima nje ngingashothi ngime nje bese ngithi sesiyathandaza sivala amehlo sikoduka bekuzoba njalo futhi konke lokho inkosi ethanga ukwenza ngenza kona finish yona ku right foot ukube bengenjalo bekuzobuya wena uzobeka ivuselelo ukhonze kube right bese ke sibe nankinga awuhlale mzalwane hlala nje bafuna hlala ngampela vele hlala yaphoka ngicabanga ukuthi season yami yokuthi ngime nami yabona ake ngime nje inkosi ngimise ngenze lento efanele ngiyenze futhi mase ngihleli ngizohlala akekho ozongisukumisa ngoba ngiyahlala nje mase ngihleli futhi ngiyahlala ngiyahlalela nje mina abashumayela abantu basibaqede ngabe ngivusela 2 weeks ngifake bonke abefundisi bashumayela basibaqede futhi bayihambele nami ngiphuthuke ngigoduke njalo nje kanza kwethu angikhaleli ukumala njengoba ngibona ngibela ngifuna noma ngibona ukuthi inkosi ithi angimela ngihlonipha ugcobo lwakho lenkosi othi angimela uma ngingayenzi lento othi angiyenze la ngizobe ngiphambene nezulu thunyiwe uNkulunkulu ngawe so ngihlonipha wena ke manje ukuthi ngenze lento uNkulunkulu athi angiyenze mangiyiqeda ngoba ngifuna imiyalo kaNkulunkulu ngiyenze ngiyigcine njengoba
injalo ungalashwa ngoba ngizolahla ukuthi ngiyeyisa ngiphakeme yindaba kuthiwa ngishumayela lapha kulo kukhomba abanye abantu engathi nginabafana bami. Funda ngelenkosi. Uma ningithanda ngiyagcina imiyalo yami. Ngizogcina imiyalo yami. Ngiyacela kuba baniphe omunye umduduzi ukuba ahlale kini phakathi. Umoya weqiniso. Umoya weqiniso. Izwe elingemamukela. Yabona ke Thabiso khona into engifuna namhlanje kuvuleka amehlo athi la ebandleni kaJesu. Ngifuna mhlawumbe nganibuza lento futhi izonidida ikadida ngisho ama theologians. Lento engikhuluma ngayo ifunde ba. Umoya weqiniso. Umoya weqiniso. Izwe elingemamukela. Izwe elingemamukele. Ngokuba lingamboni. Ngokuba lingamboni. Lingamazi. Nina angazi ke obani. Angazi ke lapho. Njoba ngimela ipulpit nje. Angazi. Ubumoya ngelo untanga wami bengizomphendula ukuthi umoya ngelo hayi. Leli bandla okhuluma ngalo alikaze liyibone leyo nto. Nina njani? Nina niyamazi yena. Nenze njani? Ngokuba uhlala nani. Ya. Uyakuba kini. Ya. Akakunishiya nintandane ngiyeza kini. Kuse isikhashanizwe lingasangiboni. Ya. Kepha ngiyangibona nina ngokuba ngiphila mina nani nizakuphila. Ninjani Thabiso? Niyanginjani? Kepha niyangibona nina. Bafethu asikhulume iqiniso. Ikhontele iskola. Kepha niyangibona nina. Mfundisi wami angisho kabi mfowethu. Amen. Awuphinde Thabiso? Kepha niyangibona nina. Ubani lothi uyabona? Ubani? uJesu. Okay, asithi ke uJesu wayekhuluma nabafundi bakhe. Yes. Ushithi iBhayibheli lagcina ke. Yebo baba. Sifundela ndini? Ngoba wayefuna abafundi yaphela indaba yanqamuka kithi. Angithi le ndaba isahamba? Njalo. Le ndaba isahamba? Njalo. Kusho ngama amagama nje kuba sikhuluma la ethi uJesu niyangibona nina. Ngampela bafethu. Ngampela. Niyambona? Niyangibona nina. Yes. Aya, Thabiso. Kepha niyangibona nina. Niyangibona nina. Ngoba ngiphila mina. Ngoba ngiphila mina. Nani nizakuphila. Nani nizakuphila. Ngalolo suku niyakwazi nina ukuba ngingubaba. Niyakukwazi nina ukuba ngikubaba. Ukuthi mina Jesu ngikubaba ukuthi uJesu kuNkulunkulu. Right? Nani nikimi. Nani nina nikuJesu. Nami ngikini. Lo Jesu kini. Onemiyalo yami ayigcine. Onemiyalo kaJesu ayigcine. Yena ongithandayo. Yena othanda uJesu. Ongithandayo. Lo othanda uJesu. Uyakuthandwa ngubaba. Uzothandwa uNkulunkulu. Nami ngiyakumthanda. Jesu uzomthanda. Ngizibonakalise kuye. Oh hallelujah. Amen. Thabiso. Ibandla lika Jesu likude kunalento esikhulumayo. Oh Jesus. Hayibuthi. Phinde baba. Ngalolo suku niyakwazi nina ukuba ngikubaba. Engathi namhlanje nizokwazi. Ukuthi ngikubaba. Nani nikimi. Nami ngikini. Unemiyalo yamayigcina. Onemiyalo kaJesu ayigcine. Uyena ongithandayo. Uyena othanda uJesu. Ongithandayo. Othanda uJesu. Uyakuthandwa ngubaba. Uzothandwa uNkulunkulu. Nami ngiyakumthanda. uJesu uzomthanda. Ngizibonakalise kuye. Akagcini ngokuvela ngomoya kodwa sibonakala. Yabazalwane, nake nakhonza enkonzweni. Ubani wake waba namadimoni? Okwangena umoya nje. Umoya ngcolile. Umoya ngcolile uyakhuluma kumuntu angithi? Angithi?
abanye umoya ongcwele bayenze njani bayawubona angithi pho sikhulwa yini ukubona inkosi niyazi sikhulwa yini kuthi kukhonzwa sibe singaneno angithi inkosi umoya uzoyibona kanjani inkosi ngenyama umoya ngoba uyahluleka ukuyibona enyameni ngizona nginichazela enyameni niyosala niphela yosala niphela niyosala tu nisale ngempela nisale tu akhona abangangezwa bawu2 ubani owake wabona uJesu mfundisi wami ebanjeni every Sunday uma phambi kwabazalwane ukhulume ngifuna ukunivezela nesiqeshana singa uma phambi kwabazalwane wenze njani ukhulume umuntu okuzwayo uthi bekukhuluma ba inkosi ukuba inkosi uyinkosi we unjani basiyabonga bani basho kubani usho kuJesu ubani Jesu ilo khulumayo abamagama lo khulumayo lo umini onjani ma okumina ohlezi kuwe okumina siyasondela kancane siyasondela okusho ukuthi uJesu uyakwazi ukuma phambi kwabantu akhulume nabo abanye bangezwe kodwa abamthandayo bamzwa aziveze kubo bambo Jesus yazi ngomnyaka ekuba umunyaka 23 23 21 22 okay akekho umuntu ngafunda ukuthi khona isikhathi somuntu la khona kufanele abe yedwa khona yedwa 21 inkosi yangithatha yangibeka kwelinye izwe elingena uNkulunkulu elinamngedwa wafika la khona nabantu ngenhlanhla abanye abayibonanga leyo season abanye bayibona ukuthi khona into ongafa mangathi ngakhuluma ngibe deeper kulento wafika la khona ngifanele ngihambe noNkulunkulu soyi2 ngilunwe izinja zingitephula izinja zinginephule zanginephula ngokuthanda kwazo kwasala umndondo uNkulunkulu enembuzo othi ngizosho yini ngithi akekho wawungathi bawukho abanye bakhona bayibonde njalo angisakholwa mhla indlela ngizwe engihleli kulo hleli nenkosi ngifundisa uNkulunkulu bamngedwa la khona unkosikazi wami engekho khona ngithathwa ngingedwa ngizibhlungu wayebukele ngafunda ngalolanga ukuthi abantu ngafunda nje ukuthi abantu abam understand uNkulunkulu level yakhe ma umjoka wayengakhuluma nami ngangamphendula noma kanjani izwe engamhleli kulo lana ngiphoqa ukuthi angakhona umuntu osondele eduze kwami nanoma ubani
kwakuphoqa nanomba ngabukhomba usondela eduze ngiyofundiswa ibizo iBhayibheli kwangilungele ukuthi ngihlushwe ukuze ngifunde ibizo ngafundiswa inkosi mhlambe makholo waye ecabanga ebuka waye kavala amehlo athayi ngeka boy kanti inkosi yayingifundisa ukuthi kufanele ngishumele ivangeli ngingancike kumuntu nabantu engihamba nabo bona laba ngibabekele kude isikhathi sokukhuluma amaqiniso ngiyifema ngiyifa. Hallelujah. Mhlambe leso sikhathi nonkosikazi wami wathi mayibheka abone ngoba kwakumphoqa ukuthi ngingabukhosondela umuntu eduze kwami. Kangasafune umuntu osondela eduze kwami ngoba yayiphoqa lento ukuthi ngime noNkulunkulu kube uyena yedwa engihleli naye soyithu. Ngikhala ubusuku nemini. Mangihamba egcekeni bonke abantu babona ngihleka bacabanga ukuthi kuhle. Kanti kwakukuhle. Kanti babecabanga ukuthi kuhle. Kanti kwakukuhle. Inkosi ingtrainela isikhathi esilandela lo sona lesi ingabo ukuthi anginazo isikhathi sokudlala ngempela angisenazo ngoba khona into engizibonile ngabona ukuthi ngidinga uNkulunkulu angidinga abantu. Yes. Manje ngifuna sithandaze kuleli izwi lenkosi azini ukuthi lento engiyishoyo angiqamba manga amazwi noma izwi likaNkulunkulu lele ngikhuluma ngalo uyena usimakade uNkulunkulu umnini mandla onke umdali wezulu nomhlaba othi ngikhulume kanje. Hallelujah. Oh Jesus. Uthi ngeke ashiye so. Mani ngithanda nagcina imiyalo yami. Ngiyacela kuba baniphe umunye umduduzi ukuba hlale kini phakathi. Weqiniso izwe elingemamukele ngoba lingamboni lingamazi. Nina niyamazi yena ngoba uhlala nani uyakuba kini. Angikunishiya niyintandane ngiyeza kini. Kusesikhathana izwe lingangiboni kepha niyangibona nina ngoba ngiphila mina nani niza kuphila. Verse 26. Verse number 26. Kepha umduduzi umoya ongcwele ubaba yakungithumela egameni lami yakunifundisa konke anikhumbuze konke enginitshele khona. Ukuthula ngikushiya kinina ukuthula kwami nginipha kona. Ongjengokupha kwezwe ukunipha kwami unjengokupha kwezwe ukunipha kwami inhliziyo yenu mayingakhathazeki ingesabi. Inhliziyo yenu ayingakhathazeki ingesabi. Ngenkosi uNkulunkulu njengoba ekulethela akakulethela ngisi. Akakulethela ngisi. Khona izinto efana uzibukeleke kude. Nanoma ziphi inkathazo empilweni yakho uzibukele kude bese uthutha umoya ongcwele ukhulume naye la kuwe. Umoya ongcwele ungaphezulu kwezinto zonke ezisuke zikuhlasela ukuthi uma umoya ongcwele ungamazisi kuwe kube sengathi izinto zinamandla empilweni yakho kunomoya. Namhlanje ngifuna sithandaze. Ngiyacela bafowethu ungazirobhi. Mawuthandaza noma uhleli phansi ngiyacela sithandaze bafethu asithandazeni ebusuku. Mhlamba ngazi noma sothini umoya ongcwele kodwa kunento la ngaphakathi ethi umoya ongcwele asimkhulumisanga iminyaka. Yini esenze sangamkhulumisa umoya ongcwele esivusa waze wathula esivusa ethasithandaze wagcina wathula. Namhlanje sizoxoxa naye uthi umoya ongcwele sithi isikhathi singakhulumisana siyasikhona Nkosi. Uyazi bazalwane umuntu
uze alwe naye umoya ngcwele ngezikhathi zethu wayethi umoya ngcwele behlile endlini noma ephake egcwele endlini kwehla amafinyilo kwehla amathe akekho umuntu wayebona ukuthi kwenzakalani empilweni yakhe ngoba umoya ngcwele uyafihla akwenze aqede ubudoda aqede ubufazi akwenze ube umntwana umoya ngcwele hleze masiphuma la bazalwane siphume singabantwana umoya ngcwele siyisa la ithanda khona la drive umoya ngcwele esidrivela ngakhona siye khona ibandla lika Jesu kuthule onamasuda u10 akasawakhiphi ngoba akekho umuntu okhulumayo nemali bathiwa kuyanikelwa kuyaqoqwa ngoba kasekho umoya uma bekusekhona umoya ngcwele bezokhuluma wemfundisi uChiliza lithi limithende ubone sekhona inkosikazi ithwela amadumbe la ekhanda ithi inkosi ithe khona umuntu ozofika la lo muntu ozofika la kuthiwe angilethe amadumbe omunye hlase utsheliwe umoya ngcwele wathi lemvuselelo ithwale wedwa hamba ukhipha imali ebheke wamqhiba umoya ngoba isikhathi sebandla lithule umuntu ogcina ufazi ogcina akasalalelwa umshana ugugela sayeke likhona ibandla ekhuluma umoya ngcwele engalaleli kodwa namhlanje ngizothi ake sixoxe nendoda yaphakade ivuselela izinto zethu eseyilothile hleze songena imizi nemizi kusasa inkosi ithi ngena kulo muzi hamba othandaza kulo muzi hambisa impuphu kulo muzi ngoba umoya ngcwele usethu nasithandaza namhlanje nasithandaza umoya ngcwele ube nezinto aziphethe zethu kodwa akasinikezi ufe yonke into kuthule kuthethu uvuka abaprofeti bamanga endlini into enza uvuka abaprofeti bamanga endlini umoya ngcwele uthulisiwe uthe khuluma kwangakhuluma nebandla lika Jesu liyahlaselwa akekho thandaza kuvusa umuntu ebusuku athandaza nathi beNkulunkulu khona intombazane yoyilimaza mangabe intombazane uzwe kuthiwa umuntu kaNkulunkulu ulinjazwe isitha kuyohleka ibandla kuqala nomuntu adethuniwe kuthiwa athandaze lincedo zenkosi njengoba sishumayela nje kufanele kube khona abantu abagcwalisiwe ngamandla kaMoya Ngcwele engithi ngishumayela la babe bethandaza lapha emuva bethi uMoya Ngcwele akayigejeni into akakhulume njengoba ushilo abayinakile into uMoya Ngcwele uyabathandazisa wonke umuntu kuthule kuthedwa kodwa namhlanje siyathandaza ukuthi uMoya Ngcwele vusa izinto zakhe ebandleni kukhona abaprofeti abavusile kuleli bazovuswa manje abavangeli bazovuswa manje bazovuswa abantu bakaThixo uMoya Ngcwele kufanele akhulume nanti ibandla ngale ngaphesheya umfundisi wakho naselifile ibandla liyaphela kuyahlekwa ngaphesheya kuthiwa le soke sibone indoda kaNkulunkulu yasitragilisha abantu bakamoya bekho abathandazayo bethandazela ukuthi umsebenzi wenkosi ukhule indoda kaNkulunkulu ingafi umoya kaThixo kuyajatshulwa nje liphelele ibandla seTowdah liphelele soke sibone ushabaza abasinisiwe baphelelwe imfihlakalo ukuba bebenemfihlakalo uMoya Ngcwele bezokhuluma ese-apostolic faith mission athi Towdah iyaphela gijima ahamba azothandaza eze la esontweni azohlala umzana se-faith mission ethunywe umoya ezothandazana ethandazela ukuthi uMoya Ngcwele andise abantu nakuleli bandla ame nendoda kaNkulunkulu abasekho abantu abanjalo abantu basicabangela bona bacisha imfihlo ukuthandaza yahlekwana owayo uyahlekwa uzehleka umuntu okhona la kuleli bandla lethu ngaphakathi la ahlethwa wayephapha thi umuntu wayephapha kodwa umuntu kaNkulunkulu akakhiwa thiwa siyayakha le umuntu le angithume mina ngedwa ethi angisupport lento engakungamenywa
umuntu lesebenzisa wena wedwa ukuthi zilela inceke ukudla wena nje uzomemva kwendoda kaNkulunkulu uzila ukudla sekwafana nalo wathi wazila ukudla naye wagcina ekhuluma indaba umuntu wayethandaza ombona umuntu owayegcwaliswe ngamandla kaMoya uzothandazela abantu namhlanje unezindaba ezeqile into emenza abe nezindaba wadlula emfihlakalweni namhlanje kuzobuyisela izinto akekho uzocabangela yena manje wonke umuntu uzocabangela imfihlakalo kuyena uthi inkosi ithetha uma bethiwa khona amaXhosa understand kakuhle uthi wethetha Thixo simamele thetha Thixo simamele enze lento uThixo ayifuna mjoka iyangimangaza lento yebandla lika Jesu ukuthi ume phambili uzositela ama envelope kodwa umongcwele kunabantu abanikezile ukuthi bangacelwa balethe bayazi nabo ukuthi indaba endlini kaNkulunkulu impuphu ingabi khona ukhona amadoda kaNkulunkulu yini yenza lokho wacisha imfihlakalo wasala abantu kodwa siyambonga uJesu namhlanje ukuthi namhlanje iminyaka eyadliwa isikhonyana uJesu uzoyibuyisela. Hallelujah. Hallelujah. Bafowethu ngifuna sithandazeni. Ngifuna sithandazeni namhlanje. Ngifuna sithandaze. Sithandaze. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Yabona namhlanje basabele ngiphambi kwenkosi ngiphambi kwaMoya uNkulunkulu uzokwenza izinto ezimangazayo. Nabantu bazosho bathi nizosho noma sengisemakhaya ukuthi bengiqala ukuze uMoya ebuyisele izinto zami. Ngoba khona abantu abazobuyisela izinto zabo. Wazi kahle ukuthi wawunjani. Uyazazi ukuthi wawunjani. Namhlanje man of God. Mfowethu ngicela uphakame wena wedwa nje. Wemfowethu uzombona uThixo namhlanje. Uyangizwa nceke yenkosi. Uzobona abantu mfowethu. Uzobona abantu mfowethu. Uzombona uThixo. Ngiyakutshela mfowethu nonyaka ngiyaprofeta phezulu kwekhanda lakho ngithi nonyaka ngiyaprofeta phezulu kwekhanda lakho noma kuthiwa amadimoni ngabembelelwa ngaluphi uhlobo kodwa kufanele amazi uJesu ukuthi uJesu indoda yamandla. Hallelujah. Yo mfowethu ayinakwenkosi phakama mfowethu phakama akuyona yakudlala lento ayinamuntu lento inomuntu ofuna uThixo.
Anayijabuliso, anayinkohliso. Njengamanje ngithandazela imangaliso, isimangaliso. Cancer ungaphaya. Cancer ungaphaya. Ngicela wonke umuntu onesifo ekuthiwa silapheki, ufuna athandazele khona, athandazele imiracle, not tomorrow, now. Sisathandaza sekumoya. Ngiyacela la ukhona, athandazele imiracle. Sona mesha. Sisekumoya kanje. Ngicela uthandazele isimangalo, uyayazi into ekuthiwa yenzeka empilweni yakho. Believe God and believe me. God is a God of miracle. Ngicela uthandazele isimangaliso. Sithandazele manje and believe God and believe me. Kodwa zokwenzeka. Njoba ngikhuluma nani kodwa zoyenza umuntu wena. Njoba ngikhuluma nani ulalele umuntu. Ngifuna enze isimangaliso. Nomini uNkulunkulu ayikhithe emahlulayo. Joka ngifuna ukubona isimangaliso right now. Moyingcwele ngifuna ukubona isimangaliso. Sibone ngamanye. Sakwisikhathi bantwana sokuvela wemama. Akufani nomuntu yabunkosi ebisayuya phakeme kakhulu. Ubuya melukanjaswa, ubuya melukiswa. Amazulu amnyama yakubabasa, athi ungeni yababasela, athi inkosi yabusa.
ibizonhle ngokuphila kwethu ngendodana yakho Nkosi yethu. Wangasashiya sodwa, washiya yena umduduzi. Siyabonga wemduduzi waphezulu, weqiniso lethu Siyabonga Baba wethu ungcwele. Siyabonga uNkulunkulu wemanga nemangaliso. Siyabonga wena wenza izinto engenzeki zenzeke. Wena uvusa abantu abafileyo. Wena owenza into ehlule ingqondo nokwazi komuntu. Impela unguJehova. Athi uDavid ePhakamani masango. Inkosi enkazi ngolingene phathweni. Athi ubani Nkosi? uJehova uNkulunkulu wamandla. Uyena owayekhona umhlaba ngambikho. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Lithi iBhayibheli wakho lobizwe. Kumnyama kwabakhona ukhanya. Ngoba mawuse ukhona wena, konke kuyakulalela. Baba wathi ongcwele, Baba wathi onamandla. Impela unguJehova okhibela amafu njengenqola. UJehova omsila wengubo yakhe ugcwalisile ithempeli. Phakama mlilo othulayo, phakama uNkulunkulu wethu. Nguye owayekhona mandulo, nguye osekhona namhlanje. Lithi iBhayibheli uyodlula konke, kodwa amazwi akhe amile. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Siyabonga Jesu, siyabonga Baba. Yamukela wonke amalungelo nokudumo uKristu Jesu Inkosi edutshiweyo.